Sanibonani bazalwane, siyanamukela enkonzweni yanamhlanje. Siyathemba nizobusiseka, asidumise uNkulunkulu ndawonye. Come on, somebody make some noise for Jesus! Water. Gihamba escotini sogu Amiyobe sawa Jesu inawaya Asabe no man gihamba escotini sogu Amiyobe sawa Jesu inawaya What's no man gihamba escotini sogu Amiyobe sawa Jesu inawaya Escotini sogu Amiyobe Jesu wami Jesu Nasambi Jesu mama yani Nasambi Jesu mama yani Asabe Jesu twalala Ebola panga jamina Angitashe Shalom wena Jesu twalalami Ebola panga jamina Angitashe Shalom wena Jesu twalalami Ebola panga jamina Angitashe Shalom wena Dipilu dirobekile Mimoya idubekile Impa Jehova Ritepile wena Diputo Dinata Impadi Karabo Tonadi Nyenyane Fela Jehova Ritepile wena Runa Jehova Ritepile Lord Ritepile wena Haramatata o Jehova Riyemi mona harisiti oh Lord Kamatati
sipapotela wena yasabonika mata wena yashaka moya kana tati ota imatati Jehovah my God is taking away Sanibonani, sinesonto elimangalisayo phambi kwethu namhlanje. Nakhu odinga ukukwazi. Sanibonani bazalwane, ngiyathemba ukuthi sonke siyazi ukuthi sathatha isinqumo njengobuholi ukuthi singaqale sivule izindlu zokukhonzela for ukuhlanganyela ngamasonto. Siyathemba lokho kuzokwenzeka maduzane, kodwa okwamanje asikakavuli ukuthi sihlanganyele ngamasonto. Kodwa ama-ofisi asevuliwe. Uma udinga umkhuleko noma udinga i-counseling, sicela usithinte kule number ethi 071 630 4488 071 630 4488 ukuze sikwenzele i-appointment ye-counseling. Ungathumela uWhatsApp noma uthumele i-message and sizobuyela kuwena sikwenzele i-appointment. Siyathanda ukuthi abazalwane sibasupport ngayo yonke indlela esingakwazi basupporta ngayo
kulesi sikhathi. Siyakhuleka zonke izinsuku ngo-6 ntambama ku-Facebook na ku-Instagram live. Asihlangane ngolesithathu ntambama ngo-6 for our midweek meetup ku-Facebook na ku-Instagram live. Uma unombuzo noma udinga umkhuleko, cela usifonele, usi-SMS noma uthumele i-WhatsApp kule number ethi 071 630 4488. Ngiyaphinda futhi 071 630 4488. Imnikelo neyishumi singayifaka kwi-account yebandla. Account yebandla izovela escreenini kulabo ababukele, kodwa futhi nayi sizoyisho. Ibank lethu uABSA, i-account number ithi 405-750-9964. u-405-750-9964. Siyisho okugcina u-405-750-9964. Kanti futhi uma kukuthi unozepha, i-code yazepha izovela kwi-screen, kanti iyatholakala futhi noma ngasiphi isikhathi einkundleni zokuxhumana. Uya kwi-page lethu lika Facebook His Church New Germany, uzoyithola i-QR code kazepha ukuze uzokwazi ukuthi unikele ngozepha. Inkosi nibusise bazalwane, nisaletha ishumi nemnikelo endlini kaNkulunkulu. Amen. Sanibonani bazalwane, siyanibingelela, siyabonga kakhulu nibe nathi kule nkonzo yanamhlanje. Ngicela nje ukuthandaza phambi basiqala. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu, siyabonga lelithuba lokuhlangana njengabantwana bakho. Sibonga izwi lakho osilingisele lona. Baba, we pray khuluma neimpilo zethu, usiguqule, wenze konke othanda ukwenza empilweni zethu. Moya Ngcwele, siyakumema emakhaya ethu, siyakumema empilweni zethu, enhlizweni zethu, sigcwalise, usifundise, usihole, usiduduze, icebo lakho lifezeke phezu kwempilo zethu. Baba, njengenceke yakho ngiyasithoba kuwe. I resist the devil and he must flee egameni lika Jesu. Intando yakho mayenzeke kule nkonzo yanamhlanje egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Amen. So bazalwane, ngesonto elidlule ngishumele kabili kunenkonzo esayithumela njengoba hleze siyithumela ebikhuluma ngokuthi mbone okubonayo, kanti futhi saba nenkonzo endlini yokukhonzela yobaba lapho esishumayele khona umyalezo obuthi men of honor noma amadoda atusekayo. Namhlanje ngifisa ukuqhubeka ngiqedele lo myalezo esawushumayela enkonzweni yobaba othi amadoda atusekayo. Kodwa ngiyacela ukuthi ungayena ubaba ungaswitch off, stay with us. Ngikholwa ukuthi uNkulunkulu uzokhuluma nathi sonke ngalamazwi azowakhuluma namhlanje. So sithanda ukufunda izikronike zokuqala uchapter 4 uverse 9 no 10, umkhuleko kaJabesi. Ufundeka kanje, lithi uJabesi wayetuseka kunabafowabo, unina wamqamba igama lokuthi uJabesi ethi ngokuba ngamzala ngebuhlungu noma ngamzala enhlungwini. I bore him in pain. uJabesi wabiza uNkulunkulu kaIsrael wathi, sengathi ungangibusisa nokungibusisa, wandise umkhawulo wami, isandla sakho sibe nami, ungivikele ebubini, ngingehlelwa ngobuhlungu. uNkulunkulu wamnika acelayo. Sayifunda nangesilungu lapho ethi khona, now Jabez was more honorable than his brothers, and his mother called his name Jabez, saying, because I bore him in pain. And Jabez called on the God of Israel, saying, oh, that you'd bless me indeed and enlarge my territory, that your hand would be with me, and that you'd keep me from evil, that I may not cause pain. So God granted him what he requested. Mehluko omkhulu kule nguqulele ngifundayo eNew King James Version kanti nesiZulu ukuthi isiZulu egcineni umkhuleko kaJabesi uthi ngingehlelwa ngobuhlungu, kanti kule version lithi ukuze mina ngingadali ubuhlungu o ngingenzi ubuhlungu. So sakhuluma ke nje ngokuthi
uma lethi iBhayibheli uJabesi wayetuseka nabafowabo ngokuthi wayephila kwisizukulwane samadoda angatuseki kodwa yena wavela njengomuntu ohlukile waba ngukukhanya ebumnyameni wavela njengendoda etusekayo sakhuluma ngokuthi sifisa uNkulunkulu ukuthi avuse ebandleni lethu amadoda atusekayo ngisho siphila kwisizukulwane esisigwegwe nesiphambeneyo kodwa thina siphakame njengamadoda atusekayo. Number 2 sabheka ukuthi igama likaJabesi lichaza ukuthi he will cause pain noma uzodala inhlungu. Savumelana ukuthi abantu besilisa ezweni lakithi banikeziwe igama elithi Jabesi lokuthi bazodala inhlungu. Umlando ne-experience itshengisa ukuthi ikhathe eziningi madoda sidale ubuhlungu ngendlela ezahlukile. Ngakho ke uma khona ama campaign athi men are trash or amadoda ayizibi si understand ukuthi abakushoyo abantu besifazane ukuthi madoda ningoJabesi nidala inhlungu kodwa sifisa uNkulunkulu asiphakamise ngaphezulu kwalo magama akhulunyiwe phezu kwethu asenze sibe ngamadoda atusekayo, men of honor. Ngifisa ke ukuqhubeka sagcina sikhuluma ngalokho ukuthi we cause pain noma sidala inhlungu ngendlela eziningi ezahlukahlukile. So I'll take it from there. Ngithanda sifunde abaseFesu chapter 6 uverse 4 ofundeka kanje uthi nani boyise ningabathukuthelisi abantwana benu kodwa nibondle ngokuyala nangokuqondisa kwenkosi. Fathers, do not exasperate your children but bring them up in the discipline and instruction of the Lord. So lithi singabathukuthelisi abantwana bethu, we must not exasperate them. Abasekolose 3 verse 21 lithi boyise ningabathukuthelisi abantwana benu ukuba bangadangali. Fathers, do not provoke your children lest they become discouraged. Now bobaba enye indlela esidala ngayo inhlungu is when we exasperate abantwana bethu lapho sibathukuthelisa khona sibenza ukuthi bagcwale intukuthelo ne-bitterness. Sikwenza kanjani lokho? Number 1, by unfair treatment, ngokubatreata ngendlela engekho fair. Number 2, sometimes ngokuba punisha singenabo ubufakazi bokuthi bayenzile lento esibapanishela yona singabakholwa noma besitshela. Okwesithathu ngesinye isikhathi sibapanisha ngolaka lethu hayi ngothando. I-punishment kumele ibe ngenxa yothando ukuthi mntanami ngifuna ukhule nale behavior noma ngalendlela yokwenza ngoba ngiyazi izolimaza wena ekugcineni. So uma sipanisha noma sidiscipline noma sicorrecta kumele qhamuke endaweni yothando singapanisheli ukuthi kugculiseke ulaka lwethu. When i-discipline yethu iharsh siyabathukuthelisa abantwana bethu when bebona ukuthi sisho okunye kodwa senze okunye ihypocrisy siyabathukuthelisa abantwana bethu ngokuthi nje singabancomi singabatshengisa uthando singatshengisi intokozo kubo. We exasperate them nangokuthi singachithi isikhathi nabo sidlale nabo sibajabulise sibenza abantwana bethu ukuthi bathukuthele. And bazalwane, we exasperate them or provoke them to anger. Uma senza izinto efana lezo ngisho zikhona ezinye ngibale just a few. So now uma sifunda basekolose 3:21 lithi boyise ningabathukuthelise abantwana benu ukuba bangadangali lest they become discouraged. Ingozi bobaba bazali yokuthukuthelisa noma to exasperate abantwana bethu ukuthi it can lead to discouragement. Likwazi lokho ukubaphushela ekutheni badangale. Umntwana wakho engaba engacindezeleka uwe ungumzali
to the point lapho elahlekelwa khona ithemba nemotivation yokwenza kahle. Uyamuzwa umntwana uma esekhuluma amagama athi ayikho nje into engenzayo mina la ekhaya ibe yinhle, ngoba ngisho enze kahle umntwana akancoma. Siphakamisa kakhulu okwrong akwenzayo kodwa singakwazi kumncoma. Ngihlale ngisho ngithi uma ungakwazi ukuncoma umuntu umenze kahle, ulahlekelwa ilungelo lakho lokumcorrecta uma engenzanga kahle. Kubalekile ukuthi abantwana bethu sibondle ngokuthi sibancome uma benze kahle, sibagqugquzele. Ngakho ke into enzakalayo ngesinye isikhathi ukuthi siyabathukuthelisa kuze kufike lapho khona abadangala khona, lapho asebe discourage khona, abangasena ndaba. Muza umntwana esethi ayi angisena ndaba mina ngoba vele ayikho into enhle engenzayo abayibonayo noma abayitusayo noma abayi-appreciateayo la ekhaya. Now uthi ithenye inguqulelo ithi lest they get discouraged and quit trying. Uyakwazi ukuthi umntwana wakho umcindezele ngalendlela yokuthi ayeke ukuzama ukukuthokozisa, that they completely stop trying to please you ngoba ba discourage ngendlela wena obatreata ngayo. Whenever umholi engumholi omuhle, khona imovie esasibuka ekhuluma ngeleadership mangaphazami ibizwa ngeAlbatross, bathi labafana bakhuluma ngomholi wabo but bayavumelana ukuthi there's something about him that you just want to please him. Khona into ngaye ekwenza ukuthi nje ufune ukumthokozisa. Uma ungumholi omuhle, abantu baholayo kunento kubona ethanda ukukuthokozisa, leyo nto umntwana uzalwa nayo. Umntwana uhlezi njalo ezama ukuthola iapproval yakho, uhlezi ezama ukuthi akuthokozise. Ingakho ngisho dweba amahliphi uyagijima awalethe kubaba noma baba noma buka. Uma umzali ohlakaniphileyo uzoncoma ngisho amahliphi ngoba ngalenkathi uwancoma amahliphi umnikeza amandla ukuthi aqhubeke. Ngelinye ilanga uzodweba into ebonakalayo nenhle ngoba umgqugquzelile ngokumncoma, wam-encourage. Uzolokhu enza kangcono nakangcono, kanti uma ugxeka njalo konke akwenzayo khona into ezocima ngaphakathi kwakhe kuze kufike usuku lapho athi khona angisena ndaba, angabe sazama ngisho ukuzama ukukuthokozisa. Kanti abantwana bazalwane bayayidinga iapproval yomzali wabo, akukhona ukuthi bayayifuna, bayayidinga. It is a need. Kubalekile ukuthi njengomzali umgqugquzele umntwana wakho. Kubalekile ukuthi njengomzali encourage, umncome, umenze kahle, umgqugquzele umntwana wakho. So kubalekile bazalwane ukuthi singabaphushi abantwana bethu baze bafike endaweni lapho abadangala khona aze athi hayi angisene ndaba mina ngoba vele akukho okuhle abakubonayo engikwenzayo. Now liyangichaza kwabaseFesu 6 verse 4 ngoba lithi kodwa nibondle ngokuyala nangokuqondisa kwenkosi. In English it says, but bring them up in the discipline and instruction of the Lord. Is one bazalwane likhuluma ngediscipline and instruction. Instruction ukufundisa, instruction of the Lord. Njengobaba njengabazali sinomsebenzi wokubaqeqesha abantwana. Lithi iBhayibheli encwadeni yeZakha chapter 18 lithi mkhulise umntwana ngendlela okuzoba ngeyakhe. Ochaza mina baba noma sine responsibility, sinomsebenzi wokuqeqesha abantwana bethu. Musukuyekela konke ukufunda komntwana wakho ukuthi kwenziwe uthisha esikoleni. Musukuyekela ukuthi konke ukufunda komntwana wakho kwenziwe uthisha ka Sunday school noma umfundisi esontweni. Njengomzali une-responsibility, unomsebenzi wokuthi umqeqeshe umntwana wakho. Kumele athole i-instruction evela kuwena, umfundise umntwana wakho. Bazalwane asibizelwanga nje ukuthi sihlale nabo abantwana bethu. Abanye bethu ubudlelwane bethu nabantwana bethu bugcina lapha ekutheni sihlala ndawonye ngaphansi kophahlo lodwa, kodwa akukho ukuqeqeshwa, akukho ukufundiswa okwenzakalayo la ekhaya. Kubalekile bazalwane ukuthi sibaqeqeshe, sibafundise abantwana bethu. We must train them up. Iklasi elikhulu kuna wonke amaklasi emhlabeni sekhaya.
and medium of instruction enamandla na wonke ama medium of instructions indlela ophila ngayo. It's the actions abawabonayo endleleni wena obakhulisa ngayo. So ke kubalekile sibaqeqeshe abantwana bethu. Ngiyamangalisa umsuzu umuntu esemdala ethi uma wangifundisa ukuthi noma ubaba wangifundisa ukuthi abantwana bethu mele ngisho singasekho emhlabeni kube khona izinto abazozisho bethi uma wangifundisa ukuthi ubaba wangifundisa ukuthi. So kumele sibaqeqeshe abantwana bethu. Now lithi asibakhulise bazalwane nge-instruction okukufundisa ne-discipline. Kuyingozi ukuthi njalo silethe i-discipline kodwa singalethi instruction. And iphutha esilenzayo isikhathi esiningilelo ukuthi njalo hlezi correct as discipline kodwa asikaze sifundise. Imagine uthisha obhalisa abantwana i-test bese ebamaka wrong kodwa ebabhalisa into angabafundisanga yona. Kubalekile njengabazali ukuthi sibafundise abantwana bethu. Even the first time umbona enza iphutha elithize musa ngoba ukazi uzumfundisa kumele enze njani. Leyo i-moment ye-instruction aye discipline. Once usumfundisile usungamdisciplina ngoba khona usumfundise khona kodwa ngesinye isikhathi thina sifuna ukudisciplina into esingayi-instructanga. Kubalekile ukuthi we must give instruction, kumele sifundise ukuze sizokwazi futhi ukuthi sidiscipline. Sifunde futhi 1 Peter chapter 3 verse 7 sikhuluma ngendlela madoda esidala ngayo inhlungu. Petro oqala chapter 3 verse 7 lithi kanjalo madoda hlalani nabo, khuluma ngamakhosikazi enu, hlalani nabo ngokokwazi, dwell with them with understanding. Njengalokhu owesifazane eyisitsha esibuthakathaka nibanike udumo lokhu beyizindlalifa zomusa wokuphila kanye nani ukuze imkhuleko yenu ingathiwa. Likewise, husbands, live with your wives in an understanding way, showing honor to the woman as the weaker vessel, since they are heirs with you of the grace of life. Other version says, equal heirs with you of the grace of life, so that your prayers may not be hindered. Number one, bazalwane, lithi masihlale namakhosikazi ethu ngokwazi with understanding. Lokho kuchasene masihlale nabo sibe considerate, sibacabangele bazalwane. Umcabangele unkosikazi wakho, we cause pain noma sidala inhlungu uma si-inconsiderate, singabacabangeli amakhosikazi ethu. Number two, lithi we are to honor them, kumele sibazise, sibahloniphe. Siyathana njengamadoda ukuhlonishwa kodwa iBhayibheli it also speaks ukuthi njengamadoda we must honor, kumele sazise sihloniphe amakhosikazi ethu. Ngifisa ukuyiveza le lokuthi uma lithi iBhayibheli uyisitsha esibuthakathaka alisho ukuthi ubuthakathaka mhlambe ngokwengqondo ngokuhlakanipha noma ubuthakathaka morally ngenkambo. No, likhuluma ngokuthi physically imake yomuntu wesifazane, imakeup yakhe imenza ukuthi abe buthakathaka kunawe ndoda, okusho ukuthi into eyisindayo mqubulele unkosikazi wakho, akekho buthakathaka. In other way, lithi iBhayibheli bayisitsha esibuthakathaka. Ungakhohlwa ukuthi lithi iBhayibheli sinengcebo ey'tsheni zobumba, sonke sinezitsha zobumbu. So malithi bayisitsha esibuthakathaka likhuluma ngalezi zitsha zobumba okuyimizimba yethu ukuthi abanawo amandla thina esinawo kodwa ingcebo engaphakathi iyafana. Yingakho lithi they are equal heirs with you of the grace of life, bayizindlalifa eyilinganayo nawe zomusa wokuphila. Ngakho ke kumele sibahloniphe, sibacabangele amakhosikazi ethu. And ngifuna ubheke ukuthi unkosikazi uNkulunkulu njalo, sorry, not unkosikazi, uyithatha serious le ndaba yokuthi sibaphatha kanjani amakhosikazi ethu nabantu besifazane, uze athi uma singakwenzi lokhu, uma singahlali nabo with understanding, singabi considerate, uma singabazisi, singabahloniphi, uma singabacabangeli as abantu abanemizimba ebuthakathaka kuneyethu, lithi ngisho imkhuleko yethu iyathiyeka. Uchaza sikhuleka imkhuleko uNkulunkulu anqaba ukusizwa
ngezathu sendlela esiphatha ngayo amakhosikazi ethu noma abesifazane. So bazalwane, kubalekile bobaba ukuthi siphathe amakhosikazi ethu ngendlela. So ke ngifuna ukuthi amadoda atusekayo, amadoda a-actayo and athandazayo. Yezwa thini lithi ukuze imkhuleko yenu ingathiyeki. A man of honor umuntu okhulekayo kodwa who also acts, ngoba ungakhuleka if engekho ama action, lithi iBhayibheli ingathiyeka imkhuleko yakho if ama actions are right ungenawo. So amadoda atusekayo, amadoda akhulekayo and aphinde a-act. Ngicela ukusho lento yayithinta kakhulu impilo yami mangizwa bathi isipho esikhulu nazo zonke izipho ongasipha abantwana bakho ukuthi uthande uma wabo. Uma bebona ubaba ethanda umama, bebona umshado onempilo, abantwana bakhula bene sense ye security ngaphakathi kwabo, bakhula bene confidence. It does okumangalisayo emntwaneni ukuthi wena myeni uthande umama wabo. Now lithi iBhayibheli umama kaJabez wamqamba leligama lokuthi ungaJabez elisho ukuthi uzoletha inhlungu ngezathu sokuthi wambeletha esenhlungwini yena uma wakhe. And abaningi bethu bazalwane sizalwe ngomama bethu besenhlungwini ngezathu samadoda akade seyimpilweni zabo okungobaba bethu, so bazala abazali bethu besenhlungwini. Kodwa ngifuna ukusho ukuthi basopa ukuthi ungaqambi umntwana wakho ngegama lenhlungu yakho. Kubhlungu ukuthi umntwana aqanjwe ngama challenges noma ngenhlungu noma ngama limitations abazali babo. Siyakubona kwenzeka isikhathi esiningi eBhayibhelini. Udinga ukwazi ukuthi uma kufika umntwana omusha, leyo impilo entsha, lelo usuku olusha, and it brings new possibilities. Ungabeki phezu komntwana wakho umzima bayizolo. Uma kufika umntwana yithemba lekusasa lelo, ngoba umntwana ukhuluma ngekusasa, uzofika lapho wena ongafikanga khona. Lithi iBhayibheli abantwana bakho will possess the gates of your enemies. Kunezimpi abazoyinqoba wena ongazinqobanga. Musu ukuthatha inhlungu yakho uyibeke phezu kwabantwana bakho. Kwenzeka kaningi eBhayibhelini ikhona indaba uma uIsrael empini namaFilisti bathi uma behlulwa bathi no, ake silande umphongolo kaNkulunkulu siye nawo empini. Mabewulanda bahambe nabapristi amadodana kaEli uHofni noPhinehas. Mabefika empini bafike bahlulwe. Lithi iBhayibheli uma kubuya messenger indoda yakwaBenjamin uma ifika emzini kaEli iyasho ukuthi kwenzakaleni. uEli umeze ukukhala uyabuza ukuthi ngitshela ukuthi yini eyenzakele. Uhlezi ehlalweni sakhe. Ithi le ndoda womabili amadodana akho uHofni noPhinehas babulewe empini. Athi phezu kwalokho umphongolo wesivumelwane omele ubukhona baNkulunkulu uthathiwe ngamaFilisti. Lithi iBhayibheli wanede wezwa ukuthi umphongolo wesivumelwane uthathiwe, wawa backwards ehlalweni sakhe, waphuka intamo ngoba wayekhuluphele futhi esemdala washona. Kuthe makwenzeka lokhu unkosikazi kaPhinehas wayekhulelwe. Same time umeza ukuthi umyeni wakho ushonile, no brother-in-law ushonile, nangu no father-in-law useshonile, nomphongolo usuthathiwe, wangena into labor. Uthe uma eteta athi ama midwife ungakhathazeki ngoba uzala ingane yomfana. Wayiqamba igama ngomphefumulo wakhe wokugcina wathi ungu-Ichabod, ochaza ukuthi inkazimulo imukile kwaIsrael. Wayiqamba ingane ngokwenhlungu yakhe. Ungalenzi iphutha loqamba umntwana wakho ngenhlungu yakho. Akumele yena ngomphefumulo wakhe wokugcina akhuluma isibusiso phezu komntwana wakho. Akumele yena aprofethe phezu komntwana wakhe athi Nkosi Baba, umntwana wami engathi engayibuyisa inkazimulo yakwaIsrael, umntwana wami engathi ungamphakamisa lenkazimulo ehambileyo, kube uyena ozoyilanda. Wazingani
wazingani inkosikazi kaFinehas ukuthi lo mntwana omzalayo akuyena yini olethwa Jehova ukuthi abuyise lenkazimulo othi ihambile, kodwa wamqamba igama lithi Ichabod, uchasene no glory, ayikho inkazimulo ngoba ethi inkazimulo imukile kwaIsrael. Siyakubona futhi kwenzeka uRaheli noma uRachel basendleleni nomyeni wakhe uJacob. Uma besendleleni abeni labor ngoba wayekade ekhulelwe, uma eteta naye same thing, athi ama midwives ungakhathazeki, you are giving birth to a son, uzala indodana, new day, new child, new possibilities, a new life is coming. Kodwa lithi iBhayibheli wayesenhlungwini njengoba eteta. Ngezathu sokuthi usenhlungwini lithi iBhayibheli ngomphefumulo wakhe wokugcina, ungawusebenzisa umphefumulo wakhe wokugcina ukuqalekisa abantwana bakho, kodwa usebenzise ukubabusisa. Mele sathi isinqumo bobaba bomama ukuthi imihla yethu soyisebenzisa ukhuluma isibusiso phezulu kubantwana bethu. Amandla ukufa nokuphila kusemandleni olimi lwethu. Wamqalekisa umntwana wakhe wathi igama lakhe kuzoba uBen-Oni, ochaza ukuthi indodana yenhlupheko yami. Sibonga uNkulunkulu ukuthi kwakukhona uJakobe eduze. uJakobe wayeunderstanda ukuthi chaza ukuthini kuba negama elingalihle, ngoba negama likaJakobe lalichaza umkhohlisi, edeceiver. uJakobe wasukuma same time wathi mntanami angeke uzuba uBen-Oni, wena uzuba uBenjamin, ochaza indodana yesandla sami sokudla, ochaza ukuthi indodana yami engiyithandayo, son of my favor. Wamphendula igama lakhe there and there ngoba eyazi inhlungu yoba negama elingekho wrong. Yabona ngoba uJakobe igama lakhe lalichaza ungumkhohlisi, wadlula enhlungwini yokukhohlisa. Wakhohlisa ubaba wakhe, wakhohlisa abantu, naye wakhohliswa nguLaban, his uncle and father-in-law. Wayizwa inhlungu yegama lakhe up until uNkulunkulu aliguqula igama lakhe athi awuseyokubizwa ngoJakobe, usuzoba nguIsrael, ochasene obusa kanye noNkulunkulu. So ke kubalekile bazalwane ukuthi singaqambi abantwana bethu ngenhlungu yethu. Kaningi ngizwa even ekukhuleni kwami omama bethi vela unto yalutho ufana nobaba wakho wayesidwedwe njengawe. Bathathe inhlungu ngoba bazale abantwana besenhlungwini abayilethelwe ngobaba bethu, bese bethatha leyo nhlungu bayibeke phezulu komntwana. No, khuluma izinto ezintsha phezulu komntwana wakho, khuluma ikusasa ofisa ukulibona phezulu komntwana wakho. Ungakhuluma inhlungu yayizolo phezulu kwakhe, ngoba umwenza njalo uyamqalekisa umntwana wakho. Now, ku-interesting ukuthi uJakobe uNkulunkulu uJakobe wachaza ungumkhohlisi. uNkulunkulu he wrestled with God. uNkulunkulu wamshintsha igama wambiza ukuthi ungu-Israel, uchasene obusa noNkulunkulu. Emva kokudlula empilweni enzima kodwa igama lakhe lashintshwa. So uJakobe wa-understanda ukuthi uNkulunkulu esimkhonzayo unguNkulunkulu oshintsha amagama. Futhi ngoba uNkulunkulu washintsha igama lakhe wamtshela ukuthi is a prince with God, noma ungumbusi kanye noNkulunkulu. Wa-understanda ukuthi unegunya ne-authority ukuthi aguqule igama lengane yakhe. Umama wakhe eyiqamba ethi uyindodana enhlupheko, wathi no, ngiyalikhansela lelo ngegunya elisempilweni yami, ngimbiza ngendodana yefavor yami, indodana yesandla sami sokudla, ngoba waye-understand ukuthi out of lokhu uNkulunkulu akwenze kweyami impilo ngikwazi ukukhuluma phezulu komntwana wami. Bobaba angeke sikwazi uguqula amagama amadodana ethu uma engaguqulwanga awethu amagama. Out of lokho uNkulunkulu akwenza kwezethu impilo sokwazi ukwenza empilweni zabantwana bethu. Kumele sibe ne-experience noNkulunkulu njengoJakobe, kumele siwelise ezinye izinto siyise kude and wrestle with God, sihlale noNkulunkulu sifune yena, ukuze out of lokho akwenze empilweni zethu sikwazi ukudlulisela kubantwana bethu. Angeke sibe negunya lokuguqula amagama amadodana ethu uma thina uNkulunkulu engaguqulanga thina kuqala. So ke ngalokho uNkulunkulu akwenza kuthina sinamandla okuthinta impilo zabantwana bethu. Masivumela uNkulunkulu ukuthi asilaphe enhlungwini nama struggles eyethu impilo,
then sikwazi ukunikeza abantwana bethu a head start. So ke uthi uJakobe angeke ngilinde umntwana wami aqala experience impilo ye trouble njengoba eqanjwe uma wakhe kanjalo khona manje ngiyamshintsha ngithi uyindodana ye favor yami. Na into engichazayo bazalwane ukuthi uma ubheka kahle lana igama la Jakobe lashintshwa uNkulunkulu wambiza ngoIsrael wamnikeza igama elisha. Igama lika Benjamin noma lika Ben-Oni lashintshwa uJakobe na igama lakhe elashintshwe uNkulunkulu. So lika Jakobe igama lishintshwa uNkulunkulu elka Benjamin lishintshwa uJakobe oshintshwe igama uNkulunkulu kanti elka Jabezi ngifuna ukuthi almost uyishintshe yena ngoba wakhuleka umkhuleko ophambene negama abizwe ngalo wathi oh that you'd bless me and enlarge my territory, that you'd keep me from harm, that your hand would be with me and that I would not cause pain. Igama lakhe lalithi uzodala inhlungu, wakhuleka wathi angingadali inhlungu. So ngomkhuleko wakhe wayiqamba igama elisha. So uJakobe ushintshwa uNkulunkulu igama, uBenjamin washintshwa ngubaba wakhe kanti uJabez wayishintsha yena. Bobaba singawashintsha amagama amadodana ethu asiye uNkulunkulu aguqule thina kuqala ukuze sokwazi uguqula amagama amadodana. Uthi ngifuna ukuthi ngisho ungabanga naye ubaba njengoBenjamin osukumayo athi wrong leligama angeke kube uBen-Oni uzoba uBenjamin still awuna excuse ngoba unobaba ezulwini njengaye uJabez nawe ungaziyela uNkulunkulu uthi baba imuva lami linje konakele kangaka emveni lami kunenhlungu emveni lami kune struggle emveni kwami kune poverty emveni lami kunokugula emveni lami nama relationships are broken emveni lami kodwa wena ngizwile ukuthi nguNkulunkulu okwazi ukushintsha uguqule igama lomuntu ngayifunela uNkulunkulu nawe aliguqule uNkulunkulu igama lakho. So ke kubalekile bazalwane ukuthi singadlulisi inhlungu yethu kubantwana bethu, kumele sibreak icycle, singabathuki abantwana bethu ngobaba babo. Sibona another interesting story lapho encwadini kaRuth lapho uNaomi benomyeni wakhe besuka eBethlehem beya ezweni lika Moab ngenxa yokuthi kwakunesomiso eBethlehem. Anginasikhathi sokukhuluma ngalokho kodwa iBethlehem ichaza ukuthi house of bread, indlu yesinkwa. Ngakho uma kufika isomiso endlini yesinkwa ungayishiyi kodwa indlu yesinkwa ngoba isinkwa sendlini yesinkwa ngesinye isikhathi sidlula esikhathini lapho kubuya ngazi ukuthi khona asikho isinkwa endlini yaso kodwa hlala endlini yesinkwa noma kubuya ngathi asikho isinkwa ngoba sophinde sibe khona ngoba behlela kwaMoab. Uma behlela kwaMoab wafike washona umyeni wakhe namadodana abo womabili ashona, wabuya eBethlehem sekunzima esebuya yedwa ehambe nomndeni ophelele. Uthi umebuya ufika labo abashiye eBethlehem besaphila ngoba bahlala eBethlehem ngisho khona isomiso engathi siyashota isinkwa eBethlehem kodwa bahlala ngoba babazi ukuthi lapha engikhona isendlini yesinkwa. Uma singekho isinkwa endlini yesinkwa asifumaneke kwenye indawo, sifumaneka la asizukuyishiya indawo yethu. Now lithi iBhayibheli uma sebebuya esalahlekelwe umyeni wakhe namadodana akhe amabili noyedwa umakodweni uthana wamshiya, lo yedwa wathi angikushiyi ngisho emncane ngithi akamshiya uRuth wathi ngizohlala nawe. Uma sebuya abantu mabefika bathi hawu uNaomi yini lona, uthi yena no ningabe nisangibiza ngokuthi nginguNaomi, ngibizeni ngokuthi nginguMara. uNaomi uchazene into emtoti, it's pleasant, it is sweet. Kodwa uMara uchaza into ebitter noma ebabayo. So uyishintsha igama lokuthi angisekho umtoti sengiyababa. Ngifuna ukuthi ungalishintshi nawe lakhe igama ngenxa yenhlungu odlula kuyona. Awusiyona inhlungu odlula kuyona, awuyena uMara wena kahlehle igama lakho unguNaomi. Kodwa into engiyithandayo ngoNaomi ukuthi uwrong ngokuthi ayishintshe igama lakhe kodwa ungcono kunalaba abashintsha amagama abantwana babo
ngenxa yenhlungu yabo uyayishintsha igama uthi angisenayomi ngingumara kodwa akamqalekisa uRuth indodakazi yakhe noma umakoti wengane yakhe lo ahamba naye ngoba uyarealize ukuthi yena lo Ruth uma ngimqalekisa kahle hle uyena ozongiguqula igama kusasa ngoba through lo Ruth uNayomi ophinde abe nomntwana angene kwilineage noma kukhondolo oluzozala uJesse lizale uDavide lizale uJesu ngenxa yendodakazi angayithukanga ngenhlungu yakhe wancamela uyishintsha yena igama lakhe nokuba athuke abantwana bakhe ungabaqalekisa abantwana bakho ungabizi abantwana bakho ngenhlungu yakho kodwa even nawe ungayiqalekisi ngokuyibiza ngenhlungu yakho inhlungu yakho into odlule kuyona ayisi wena inhlungu yakho so ke ungavumi ukuthi kushintshwe igama lakho bambelele egameni uNkulunkulu akunikeze lona so lithi iBhayibheli uJabez wakhuleka wakhala uNkulunkulu kaIsrael he cried out to the God of Israel into enza uJabez ahluke bona bonke abafowabo uze kuthiwa uyatuseka kunabafowabo ukuthi wayeyindoda yomkhuleko madoda asikwazi kuba ngamadoda atusekayo masingamadoda angakhuleki ngasho last week ngathi kumele sihole nasentweni zikamoya kumele sihole ngokuba isibonelo kumele sibe ngamadoda akhulekayo men of honor a men of prayer asibe ngamadoda omkhuleko sikhulekele thina sikhulekele imndeni yethu sikhulekele imphakathi yethu sikhulekele isizwe sakithi masibe ngamadoda akukhulekayo sikhulekele amakhosikazi ethu nabantwana bethu sibe ngamadoda akukhulekayo mele sibe ngamadoda akhulekayo futhi aactayo let us pray and act bazalwane asikhuleke simelane ne-gender based violence ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane futhi masi-acte kube khona esikwenzayo against i-gender based violence kumele bazalwane sikhuleke against ukubulawa kwabesifazane and we must act madoda bobaba against ukubulawa kwabesifazane izwa lokhu ke kodwa asikwazi ukukhuleka ngegunya sikhuleke against ukubulawa kwabesifazane sikhuleke against i-gender based violence uma thina uqobo si-abusive kumakhosikazi ethu nasemndenini yethu uma thina uqobo sishaya amakhosikazi ethu asinalo igunya lokuma emkhulekweni ukuthi sikhuleke against i-gender based violence noma against i-femicide noma ukubulawa kwabesifazane uthi-ke emkhulekweni wakhe uJabez uthi ukuthi ungibusise nokungibusisa ukubusiso isibusiso sikhuluma ngokuthi uNkulunkulu has empowered you to prosper ukupha amandla ukuthi uphumelele yabona isiqalekiso sinjani isiqalekiso siza nokufukuza yingakho uma umuntu eqalekiswa ensimini yase-Eden isiqalekiso sithi ke now out of the sweat of your brow ngeyithukuthuku zakho uyakudla ochasene usebenza kakhulu uvuze okuncane kodwa uma khona isibusiso phezu kwempilo yakho ama results awafani ne-effort uzibone ngasene wenze okuncane uNkulunkulu wenza okuningi enze isivuno sibe sikhulu so uyakhuleka inkosi ngibusise ngipha amandla okuphumelela enlarge my territory andisa umkhawulo wami now wayikhulekela umkhawulo physically ekhulekela umkhawulo umhlaba bazalwane nathi singawukhulekela lokho kodwa futhi mesikhulekele umkhawulo welikamoya mele sandise umkhawulo wethu kwelikamoya bazalwane mele sandise i-influence yethu spiritually ukwandisa umkhawulo wethu ngokamoya kuchaza ukuthi sandisa umthela wethu ngokamoya emndenini yethu kubantwana bethu kumakhosikazi ethu sandisa influence yethu kamoya ngisho lokho futhi bazalwane ukwandisa umkhawulo wethu ngokamoya kuchaza ukuthi njengoba siqonda ukuthi siphila kwizizukulwane esinganobaba esifatherless asifatherishi noma
asibe ngobaba kubantwana kuphela abaphume okhalweni lethu, kodwa ngisho esingabazali abantwana sikwazi ukungena esikhaleni sibe ngobaba kubona. Ibandla liwumndeni, baningi abantwana abeza ebandleni abangenabo obaba. Njengobaba kumele sandise umkhawulo wethu, ubaba bethu bungagcini kulabantwana esibazalayo kuphela, kodwa kwandele nabanye. Uthi isandla sakho masibe nami, isandla saNkulunkulu esokusigayida nokusivikela, ukuthi sisilawule sisivikele, futhi ukuze ngingakhozi inhlungu. Ungangenise kulingweni baba, angingabi ilowo okhoza inhlungu. Into emangalisayo ile ekugcineni bazalwane lithi God granted his request. uNkulunkulu lithi uNkulunkulu wamnika akucelayo. Amandla omkhuleko yilawo ukuthi uma sikhuleka uNkulunkulu uyasizwa and uyasinikeza esicelayo. Masikhuleka ngenhliziyo earnest nekholwayo, uNkulunkulu will grant i-request yakho. Ngicela ukusikhulekela sonke baba egameni lenkosi yethu Jesu. Siza kuwena namhlanje ekseni baba, sivula impilo zethu phambi kwakho, sivula inhliziyo zethu phambi kwakho baba. Sicela usithethelele lapho esidale khona inhlungu kwabanye. Siyaphenduka namhlanje, sinxusa umusa wakho phezu kwempilo zethu. Siyacela baba usithethelele baba. Siyakhuleka futhi ukuthi usilaphe, usiphilise kona wonke amanxeba akhona enhlizweni nasempilweni zethu enziwe ngabanye. Lapho esilinyazwe khona baba siyanxusa, siyacela ukuthi usiphilise, uselaphe uNkulunkulu wethu. Lapho amagama ethu ashintshwe khona sabizwa ngenhlungu baba, siyanxusa, shintsha igama lethu. Ngiyakhuleka phezu kwawonke umuntu olalele nobukayo baba, busisa abantwana bakho, andisa imikhawulo yabo ngamunye ngamunye baba. Isandla sakho masibe nabo abantwana bakho, bavikele kokubi ukuze bangalethi noma bangadali inhlungu egameni lika Jesu. Ngiyababusisa abantwana bakho, ngithi the Lord bless you and keep you. The Lord cause his face to shine upon you and be gracious unto you. The Lord turn his face toward you and give you peace in Jesus' name. Amen. Mukhona phakathi kwethu ungakaze umamukela uJesu njengenkosi nomsindisi, ngicela ukunikeza ithuba. Sikhonza uNkulunkulu okwazi ukuguqula igama lakho. Mhlambe up until now unegama elingalihle. Ngifuna ukukutshela ukuthi uJesu unegama lakho elispecial nelihle akubekele lona, afuna ukukubiza ngalo, nafuna ukuthi uphile according to lona. Ama limitations emuva lakho ufuna ukwaqashula kuzo experience impilo epheleleyo. Lithi iBhayibheli isithi asizi singezanga ukuzokweba nokubulala nokubhubhisa, kodwa uthi uJesu mina ngizile ukuze babe nokuphila, babe nakho ngokuchicima. Ngaphandle kwaJesu awunakho ukuphila. Lithi iBhayibheli in the book of 1 John lithi ongenayo indodana akanakho ukuphila, onendodana unokuphila, ngoba uJesu ungukuphila. Ungakazi mamukela uJesu uyithwele zonke izono zakho. Lithi iBhayibheli inhlawulo yesono sonke sonile, inhlawulo yesono ingukufa okuphakade uyesihogweni, kodwa isipho sikaNkulunkulu ukuphila ongunaphakade kuKristu Jesu. Umamukela uJesu ziyathethelelwa izono zakho, zihlawulelwe esiphambanweni mhlazana uJesu efe esiphambanweni 2000 years ago. Bese wena uyabuyiselwa kubudlelwane noNkulunkulu, bese uba nefreedom, inkululeko yokuba yilo muntu uNkulunkulu akudalele ukuthi ube uyena. Uma kuwena lowo ungakazi umamukela uJesu, udinga umamukela namhlanje, noma uthi ngangamamukela kodwa ngidinga uyibuyisela namhlanje, cela ukhuleko lomkhuleko emva kwami. Abazalwane onabo bazokulekelela, kodwa noma uwedwa ungawukhuleka. Uthi uNkulunkulu Baba egameni lika Jesu, ngiyabonga kakhulu ngeyakhe indodana owayidela ukuthi ifele mina. Ngiyavuma ukuthi ngingumoni, kepha namhlanje ngiyaphenduka. Cela ungithethelele zonke izono neziphambeko zami. Cela ungihlanze kukhona konke ukungalungi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uJesu wangifela, wamvusa ngosuku lwesithathu. Ngiyavuma umlomo wami ukuthi uJesu uyinkosi. Ngiyayivula inhliziyo yami. Nkosi Jesu, ngiyakumema, ngena ubuse ube uNkulunkulu wempilo yami. Baba ngiyabonga ngokwezwi lakho, njengamanje sengizelwe kabusha, zonke izono zami seyithethelelwe, sengisindisiwe,
sengumntwana kaNkulunkulu egameni lika Jesu. Amen. Uma ukhuleke lo mkhuleko ngifisa ukuthi congratulations kuwe, uthathe isinqumo esinamandla nazo zonke izinqumo oyoyithatha empilweni. Ngikugqugquzela ngento eziwu4. Number 1, funda izwi iBhayibheli everyday. Incwadi le uNkulunkulu ayibhalele wena. Qala ku Testament elisha ufunde iBhayibheli, ngisho ungafunda ichapter eyodwa ngosuku khona uzokhula kule ndlela oyikhethileyo. Number 2, thandaza zonke izinsuku. uNkulunkulu usewubaba wakho, iza kuyena uthi baba egameni lika Jesu, ngoba uJesu osixhuma noBaba. Ukhuleke egameni lika Jesu zonke izinsuku, wandise ubudlelwane noNkulunkulu wakho. I-communication ikhulisa ubudlelwane phakathi kwabantu ababili. Number 3, uma sekuvulwa inkonzo hlanyela nebandla elishumayela uJesu osindisayo. Njengamanje manhlalele emakhaya, qhubeka uhlanganyele nabazalwane ukuze uzokhula nomlilo wakho uhlezi uvutha. Number 4, tshela abanye abantu ngoJesu, ubatshela uJesu wenzeni empilweni yakho ngoba namhlanje ukusindisile. Inkosi nibusise bazalwane, sizobonana ngesonto elizayo. Amen. Siyabonga ukuthi ube yingxenye yalendlela entsha yokwenza inkonzo. Ube nesonto elimnandi.